It was 2012 ngisangihlangana naye. Mangihlangana naye kanjalo lokho ifine ugayo grand ngiyambona ukuthi gayo decent and all those things. Ngithanda ukudlula myself. Sagijinyiswa yinja. Ukugijima kanjalo umuntu wangena phakathi kuphi eskonterini, mangena phakathi eskonterini la imoto ingishaya khona, ngikhuphuka imoto khona ngishaya ngakhupha ngabuya phansi. Only thing along the line, I think it was around 6 to 7 months sesithandene, sesithandana mina nayo yonke into right. Ugayi waqaseka ngishithela nabantwana besikole base primary. They will come lapha ejardini, laugh at me, mina long busy ngenza washing, washa amateki wakhe, ngwashaya kuwe nengubo lezi azichamile futhi. Okay. No, I'm just telling you the truth. Okay. Yeah, uthanda umuntu ngalendlela leyo ukuthi umthanda uyamsifaba. Umuntu lo mengamind ukufonela amasheri wakhe la, leli naye la empedeni. Share umpete once lele la afonela amasheri wakhe abatshele the way bamuphenga kamnandi ngakhona. The thing that I can tell bakathi uyaqala uyangena. Mokuphungu, but mina kungena kunjalo. Akukho lana ngizosifihla khona, akukho lana ngizoyenza khona. Kwangathi like I'm going down to hell.